waprofetha ukuthi ngenkathi uJesu sebethelwe ezokuhlazwa kwezono uyoshiwa uNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu sekwenzeke exchange. Useshiya indodana yakhe ethandekayo weza kubantu. Ngoba sekushintshenwe. Ongasazange isono usebenza isono. Thina senza ukulunga. uNkulunkulu ngenkathi eshiya uJesu esiphambanweni akamshiyanga waye ezulwini. Wamshiya waya kubantu. Ngoba okwakukithi kwasekubalelwe kuye. Sekuhuye omubi. Okwakukuye kwasekubalelwe kithi. Sekuyitha abahle. uNkulunkulu washiya omubi ngenxa yethu waya kwabahle ngenxa yakhe. Shout hallelujah. uDavid waprofetha ukuthi uJesu akuyikwephulwa nalinye lamathambo akhe. uDavid waprofetha uJesu uma esefile embelwe akayibonele ethuneni. Uzwakala esethi inkosi yathi enkosini yami hlala ngokwesokunene sami. Eqale wathi akayivuma olungileyo wakhe abona ukubona. Wayekwenza lokho ese-office loprofethi. Kodwa namhlanje simthola engena kathathu kasikhombisa ekamelweni. Inkosi egcotshwe kathathu. Eoperate kuma-office amathathu. Kodwa ungena 7 times edumisa uJehova. Ingani uDavid ahlale endumisweni? Indaba yokudumisa uyilande uqhotshwe umprofeti uSamuel. Lo mprofeti uSamuel wabatshela abako-Israyeli lokho akutshelwa uNkulunkulu kubhalwa ku1 Samuel chapter 2 verse 30. Uthi uNkulunkulu mayitshela uSamuel ukuthi abangidumisayo ngiyakubadumisa. Wayipractice lento uDavid ngoba he was a practical man. Wapractice ukudumisa uNkulunkulu. Ngenkathi edumisa uNkulunkulu wabona ukuthi kanti uma umdumisa uvela ngale ngxenye oye wamdumisa ngakuyona. Waqala ukudumisa uNkulunkulu eqala njengomuntu olalela umyalo. Kodwa wafunda esenzile ukuthi uma uwamdumisa uyavela. Awumdumisa angaveli. Kodwa uvela kuleyo ngxenye omdumise ngakuyona. Akuyeke kule ngxenye omiyeke nawe ngakuyona. Angiyiphinde lento. Uvela ngakule ngxenye wena omdumise ngakuyona. Akuyeke kuleyo ngxenye nawe omiyekile nawe ngakuyona. Uzangene kasikhombisa ngosuku olulodwa nje ubona oshodi. Uthi ngizoshoda phela. Uma ngiloko ngimdumise kwi-area eyodwa. Yoba uNkulunkulu bakhe ngimshiye kwezinye ingxenye. Ngoba uzovela kule area ngisale mina. Ngishodelwe kulezi ezinye ingxenye. Waqala wabheka ingxenye zobuNkulunkulu bakhe. Wangena okokuqala eaweni lokuqala eyomdumisa ngokwe-moral aspect. Emdumisela imvelo yakhe nesimilo sakhe. Ngenkathi emdumisa athi ungcwele. Wena ungongcwele. Ohleze sibongweni sabangcwele. Kanti ngenkathi ethi ungcwele naye uzovela kuDavid ngalokho amsho ngakho. Avele naye azothi nami ngithi ungcwele. Ngoba lokho umsho ngakho ngenkathi umdumisa yilokho azovela amandla akhe ngakho kuwe. Wayifunda lento uDavid. Kezona bazolani ukuthi uqhamuka ngalento omqhamukele nawe. Awuyamthola umuntu okhona la entendeni. Uqhamuka ngakulendlela omqhamukele nawe ngakuyona. Bayezwa abantu abakhona. Wabesuka wayengena kwi-nature ne-character yakhe. Wathi wena ulungile. Uvama umusa nesawo. Awusiphathanga ngokufanele iphandewe iphambeko zethu. Kanti umusho kanjalo usefuna ukuphathwa kahle. Bayezwa abantu abakhona. Usefuna abonakale kuye. Evama umusa nesawo. Engamphathi ngokufanele iphambeko zakhe. Shout hallelujah. Bayezwa abantu abakhona. Athi ugcwele umusa nothando. Athi ngokuba umusa wakho umi phakathi. Hayi, bakhona labantu kodwa. Bakhona abantu entabeni. Wabona ukuthi sengilokhu ngithi ungcwele. Ngokwe-character yakhe ngilokhu ngithi ulungile. Uvama umusa ngokwe-nature yakhe. Kodwa nginezimpi nezinto zingahaqile ngazonke. Awuthi ngimdumise ngakwi-military aspect. Ake ngimdumise ngasohlangothini lwezezimpi. Anibonga igama Jesu. Wabesuka wayesethi wena uyinqaba yami. Nesihlangu sami. Uyidwala lami. Nensindiso yami. Uyisiphephelo sami. Nedwala lami lokulo. Wathi ngawe ngingabhidliza inqaba. Ngawe ngingadiliza amahlangano. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Umdumisa ngasohlangothini lwe-military defense. Ukuze uma esevela
abe naye emdefender militarily. Hayibo. Uvela ngale ndlela omdumise ngayo. Awuthi balinda kancane siyeza lapho balinda kancane. Mishale phansi. Lalela. Wake wathi esathatha ubukhosi. Ayebulala uGoliath wakhe. Ebudaleni bakhe waphanga impi yakhe kumaFilisti. Kanti khona abasele kubafowabo baGoliath. Oyedwa wayemude kuthiwa indodana yamaRefa. Wayemude. Lithi iBhayibheli uDavide wantumazela phambi kwakhe. Ngoba makuthiwa uyantumazela kunele nje phambi kwempi. Ungafa phambi nje kwempi ejwayelekile. Enye into ukuntumazela phambi kwegiant. Wayedidizela noma ephethwe isiyezi phambi kweRefa. Phambi komuntu onjengoGoliath wena awustrong uyadiyazela. Ukuthi wabanjwa yini lo yamRefa angambulali entumazele embona. iBhayibheli kwazi waqhamuka uJonathan wakwaJuda wabulala iRefa phambi kwaDavide. uDavide sentumazela. Ngicela ukubuza ukuthi ungantumazela phambi kwaGoliath eyinkinga nje ubhekile ungantumazeli. Kodwa uzukuya empini ungafanga. Yini eyenza ukuthi asinde ephambi kwesithe side umntondoshiya ediyazela kodwa abuye ephila ukuthi uthenga kasuka ekhaya wathi wena uyinqaba yami. Lesiphephelo sami. Ngize ngikholwe ukuthi igiant lani ngambona uDavide wayebona igiant udidizela njena alimboni ngisho sedidizela uma umusho eyinqaba nesihlangu isiza asikuboni ngisho sewudiyazela asikuboni ngisho sewubhayisa. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Uvela ngasohlangothini omusho ngenkathi umdumisa wamusho manake wamusho ngakulona aphinda amdumise as an ever present God as uNkulunkulu okhona endaweni zonke la ihamba khona. Athi memdumisa athi noma ngihambe esigodini sethu silokufa angikwesaba ukuba ngokuba wena unami. Athi mayiqeda esamdumisa nje i-ever presence yakhe noma i-omnipresence yakhe nayi kuphi lapho uDavide hamba khona uNkulunkulu avela. Kanti uvela ngendlela yena amdumise ngayo. Bayizo abantu abakhona athi abantu engizolahlekelwa ngokungaba noNkulunkulu kodwa ngihlupheka. Wathi uthi ngimdumise ngeownership. Wathi owakho umhlaba nokugqola kwawo. Izwe nabakhile kuwona. Kanti bonke abaJesu athi wawusekela phezulu kwezilwandle. Umnikeza ownership ngoba wazi kahle ukuthi mayikwamveza ngakwi ownership naye uNkulunkulu uzoziveza naye ngakwi ownership. Hayiba ngizwa abantu abakhona endlini. Kuthi ake ngithi thina esikolo ake siyeke lo mkhuba wokulokhu sithe uNkulunkulu ungcwele kuphela. Asithi kade sesishilo ungcwele siphinde sibuyele siyothi wena Jehova indoda embi. Yebo ke. uJehova igama lakho. Sithi izinto zami zokuyishayela emhlathini. Amazinyo ababo waphulile. Sisho nje ngaye. Ngezona bazalwane. Uza qhubeka athi lwana Jehova. Lwaba nami. Athi sesihlangu sakuvimba indlela. Ngoba as long as usalokhu ungcwele kuphela uyovela kuwena. Bese udlala usisi waseChasworth. Bese udlala ubhuti waseChasworth nasePhoenix. Ngoba njengoba nisindiswe nje nisebenza kabuhlungu nikholwa nithandaza nikhuluma ngeilimi nimpimpwa yilabo bhuti basePhoenix abampimpanayo. Nebazo bhuti baseChasworth eVerulem. Siyakholwa uyathandaza uyabuziseka ukhuluma ngeilimi ezintsha enkonzweni kodwa ubuyela emsebenzini ikulindele iPhoenix neStenda. Angikudalelwa igama lamuntu kodwa uyangizwa. Uswazi wazaca wamncane ukholwa intamo ize yacija umpimpo umuntu oqambela mangakhuluma izinto kubasi wakho ongazenzanga ungaxoshwa noma yinini ungazi uNkulunkulu akufile akakwazi ukulwa nePhoenix kanti wena awukasho lutho ngaye elwa izimo. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Ukhona umoya woshiki uMongcwele azowuthulula namhlanje. Ungabi ikholwa elunge kakhulu. Abezizwe nabahedeni nabafokazi abangasokile baze bavula freeway la ekhanda. Bangizwa kodwa abantu abakhola endlini. Uthini uNehemaya akha indlu evusa indange. Lithi iBhayibheli ngenkathi evusa ingange wayenza umsebenzi ngesinye isandla. Kodwa bebephethe inkemba ngesinye isandla. Apha amakholwa azothi esebenza kodwa beyiphethe inkemba. Ukuthi ungahlali iChasworth ungazali weTwefi unoJesu.
Phoenix ukholo ngoba lo muntu oqoshisayo uqoshisa nje ingoba naye unothixo bakhe uqabe nothixo bena baboni ngasolinye umuntu waqosha kuzobe ngathi uNkulunkulu wakho uhluliwe kanti wena umshongo ayezwa abantu bakhona endlini phansi ngokuxoshwa kwamakhono esindisiwe phansi abuye yazwa abazalwane wayemguduza njalo sethi lokuthi wayemguduza uJehova wayemguduza yazwa abazalwane abuye amusho kwi-social aspect engonikezana ukuthula ngekhathi zokuxokozela yazwa abantu bakhona athi angikholeli inhliziyo ukulunga ngenxa igama lakhe abasuka kulela umuntu omthuzi nokuphumula ukhuluma ngerest izimbi zikhona nxa zonke kodwa kuba umdumise ngerest avela uNkulunkulu amnikeza irest uyazi uyakwazi uNkulunkulu ukukunikeza irest uma umdumisa ngerest umdumise ngesabatha hayi usuku umnikeza ipraise nje ipraise eqondene nesabatha uthi wena uyinkosi yesabatha uyinkosi yokuphumula awuyona inkosi yangomgqibelo uyinkosi yesabatha hayi yangomgqibelo uma umdumisa eyinkosi yesabatha uzokunikeza isabatha ngomsombuluko akunikeza isabatha ngolwesibili akalindi umgqibelo ukude kakhulu ukuphumula ukunikeza zonke insuku shout haleluya ngoba umdumisa ngokwalokho ofuna abonakale evela ngakhona shout haleluya ake ngene lapha ke njengoba emdumisa praise njengoba emdumisa kasikhombisa ngosuku nje asicacise le ndaba yendumiso njengoba emdumisa ngosuku kasikhombisa ngosuku nje akenzi lento eniyibiza ngokuthi indumiso bese nithi ukuhlabelela akahlabeleli indumiso iexpresswa ngo-S about 3 u-S we shouting u-S we saying no-S we singing njengoba emdumisa kasikhombisa nje umdumisa nge-saying part uyasho akasuke ayohlabelela usuka ayosho enye into kumele ifundiswe amakhono ukuthi indumisa kukhona ukuhlabelela kuphela kodwa ukuhlabelela yenye yezingxenye futhi yenye yezindlela zoku-expressa yona indumiso kodwa ukudumisa akikho ukuhlabelela ukumusho kuyingxenye yendumiso awuthi nguthiphise-ke uma umusho kumele umusho kulezi nhlangothi musho ukuthi ungubani engathi umdumisa shouldn't iyakuthuma kubahuku ukuthi hambe uyofunda ukuthi yena uthe ubani umusho ukuthi unjani umusho ukuthi ungakanani umusho ukuthi unani umusho ukuthi wenzani umusho ukuthi igama lakhe linjani umusho ukuthi izwi lakhe linjani kodwa musho angithi usizwe 7 times musho ukuthi ubani ungo alpha no omega we worship you my Lord you are worthy uwedwa njalo awukafika enkonzweni yikho ngithi mina lo mama lo secishe ecabana ngokucishe iqeda yonke intshumayelo yami awukafika enkonzweni kodwa ubhizi nokumusho ushintsha inhlangothi zakhe omusho ngakuzona uthi uthatha ikhefu uphinde umbuyelele umthathelele uyomusho ubhizi nenkonzo ukwakho ake silungise lento ukuze sonqobe umhlaba ngoba wena usawuthweza nokukhanya kwezwe inkonzo akuyiwa kuyo inkonzo unayo kuwe inkonzo unayo kuwena usuke ekhaya unenkonzo bese uzohlangana la kukhonzwa khona kuhlangana abantu abanezinkonzo kokhelana izinkonzo abafike nazo u2 Corinthians chapter 4 uthi njengalokho sina lenkonzo hayi njengalokho siya kule nkonzo njengalokho sina lenkonzo sahawukelwa asitangali ngoba silahlele izinto ezishishwe zehlala ake kuphuma umoya wabantu abange-understand ipurpose yokusindiswa kwabo awusindiselwanga ukuthi uvuthe ngokuya enkonzweni uzuthethisa abantu bebephethe inkonzo ukuthi namhlanje ngizwanga kahle ibiphansi ngelinye ilanga ukuthi ibiphezulu ugcina ungasitshela ukuthi wena ubukuphi ngenkathi iphansi ubukuphi phezulu wena sathola ukuthi wena ubungaphi inkonzo
iba nayo. Shout hallelujah. Yiba njani inkonzo bazalwane? Ayenzeke ekhaya. Ngoba lo nkulunkulu osendaweni zokukhona ekhaya. Uyamangala nje uye kumkhonza ekhaya. Ukuze uzoba nebhizi enkulu phakathi kwethu kanti umyeke sonke lesisikhathe emini unaye ekhaya. Ukuba usebenzele ithuba bezovela avele kuphi ekhaya. Wena mfuthi uma ubumdumise ekhaya ubezothola ithuba loku overpower ama-altari abekwa ungakazalwa ekhaya. Aphakamise i-altari lakhe phezu kwamakha-altari omndeni. Uze ungathi uzele ingane beyi-overpower ama-generational sins, ibeyi-overpower ama-family curses, ibeyi-overpower amanzi amnyama nezinto ey'phethwe ekhaya. Bethi bayaphehla abaphehlayo, bethi bayathakatha abathakathayo. Kanti ukuthi kune-altari evuthayo, umlilo uyavutha e-altari. Shout hallelujah, shout hallelujah. Namhlanje sokhulula ushiki wokuyovuselela ama-altari kaJehova ekhaya. Bayezwa abantu bakhona endlini. Umusho esekhaya emusho ukuthi ungubani, emusho ukuthi unjani, emusho ukuthi ungakanani, emusho ukuthi unani, emusho ukuthi wenzani, emusho ukuthi igama lakhe linjani, emusho ukuthi izwi lakhe linjani, usekhaya njalo. Ukuthi bazalwane bese ke siyafika la enkonzweni. Ake ningisize nini nisilide endumisweni. Litadishe, ulidigeste, ulidle iculo ozosipha lona mase kuthiwa kuyadunyiswa. Ngoba kufuneka usinikeze iculo elizosenza sisho ngenkathi sicula. Sikhulume naye. Ungathi uma wabona iculo elithi lapha ya lehlisa umlilo lapho kwakhonzwa khona abantu bethanda beze bekhale kwehla umlilo kuthiwe lapha ya masinya ngofika lapha bese kuthuma sekuyadunyiswa usuzothi kithi lapha ya. Ngoba njengoba kuthiwa uleader i-praise and worship, uma ususenza sithi lapha ya asisasho lutho kuye. Wena bekumele wena usinikeze iculo elizosenza sikhulume naye. Senzokodwa phakathi kokumtshela ukuthi ubani, noma unjani, noma ungakanani, noma unani, noma wenzani, noma igama lakhe linjani, noma izwi lakhe linjani. Uma uthi lapha ukhuthaza sebephelelwa amandla, usenza singakhulumi naye, siyeke yena kuyindumiso yakhe. Sizokhuluma naso bekhathele ukuthi abangalahli ithemba masinya. Lento bekumele uyenze sonke lesisikhathi ungakabi ithuba lendumiso. Uma sekuyithuba lendumiso wenze iselection yokuhle sizomphakela khona. Ngoba ukudumisa inkonzo yoweta. Okumele balethe kumaster the best menu. Bayezwa kodwa abantu abakhona. Uma sewukhetha iculo alengizokodwa phakathi kwalokho esengikubalile. Bayezwa kodwa balokhona. Uma ukhetha nje ngiweze example manje. Angizothi ilona ngesibonelo nje. Ngoba kodwa gada ukuthi liyasho ukuthi ungubani. Uyisiqalo nesiphetho siya dumisa ulufanele alisho ukuthi ungakanani. How great thou manake awuthi ngikusize futhi ungasiphuthumi ngeculo lakamuva elitrendayo. Sibhekele iculo elizofikela imusho ukuthi alizoba elimushoyo, ngisho ngabe kuthiwa elidala, ngisho ngabe kuthiwa elisha. Akunendaba ukuthi lesilungu noma lesingisi, akunendaba ukuthi lisha noma lidala ilo lelitrendayo, kodwa akube elizosenza sisho utho kuyo. Uyazwa abazalwane, sekulinganisile ngelimusho ukuthi ungubani, ngelimusho ukuthi ungakanani. Awuzwe i-example selimusho ukuthi wenzani. He has done
Great is, hallelujah, He has done great things, hallelujah, He has done great things. Praise His holy name, praise His holy name. Usenza simusho ukuthi wenzeni imisebenzi yakhe. Kuyezwakala bazalwane? Uma ufuna ukwenza simusho ukuthi unani, yini onayo, ungoka Jehova umhlaba nokuqala konke izwe lento usuke nayo kade ubhizi umusho through saying ekhaya, manje sewuyenza through singing, sezo express indumiso manje ngokuhlabelela. And uma ukade umusho kahle ekhaya awuzohlupha abantu abangahlabeleli la ngoba awunendaba nabo. Awuzozwa kanti uthi anginizwa kahle, awunendaba nokubezwa ngoba wena khona obhizi uyizwa. Umuntu ozwayo akabahlupha abanye athi akabezwa. In fact awuzwa nanokuthi abezwakala ngoba ibhizi lento kuwe uyayizwa. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Sithe khethe iqolo zosenza simusho ukuthi ungubani nokuthi ungakanani nokuthi unjani ne, oh nokuthi ungubani, ungakanani, wenzani, unani. Ake sithi ke manje unjani, ungcwele, ungcwele indumiso ayicharacterizwa amaculo azikile, futhi ayicharacterizwa amaculo aslow, futhi ayicharacterizwa amaculo esingisi. Icharacterizwa ukuthi amaculo asenza sithini kuye ngenkathi silicula. awunkulunkulu bese uzokhetha elinye ngokwesithupha eliveza ukuthi igama lakhe linjani. How excellent is your name. How excellent is your shout hallelujah. Uzokhetha elizomenza elizosenza sisho ukuthi izwi lakhe linjani. awu Jesu Izwi lakhe yebo livo sabafile Jesu
uyabona bazalwane uma sesikhuluma iyebo neyebo uma sesikhuluma iyebo neyebo akekho umuntu okufuna qualify ukuleader i-praise and worship engakaza ayiqede incwadi yamahubo ngoba uyena okumele amazi lo asilidela ekumdumiseni Jesus ngoba leli gama elithi leader njengoba kuthiwa uyi-praise and worship leader nje leli gama elithi leadership means influence through inspiration. Uma kuthiwa you are a leader, you are influencing through inspiration. Wena kufuneka wena already influenced and inspired wena uzo influencer thina through inspiration. Uma wena uzongamazi ofuna simdumise thina sizongamazi kakhulu thina. Funeka wonke umuntu opraise and worship ayifunda iqede incwadi yamahubo ina 150 chapters only afunda waqede umazi ukuze ngelila ngaphambi kokuba uvule umlomo uhlabelele ukuqale usho nje ukuthi bezomdumisa ubani. Uyabona ke ngikhuluma kamnandi ngoba sisemakhaya kwaNongoma lapha emakhaya insizwa mayibona ukuthi izogiya iyafuna ugiya kunalolu singa oluvuswe ezinye izigiya kodwa yona inenkinga yokuthi abayazi laba ibongo zayo kodwa sebegiye bona baziwa babongwa yona kodwa yona ayaziwa ivele isukume iqala ishaya ngomgagayi iyele ishaya ihawule ngeze lutho iyothi mayibuya ibisithula wethu thula wethu thula wethu yabo nje ukuthi thula wethu nje yenzela ukuzisho yona kinina ningaqhambisa nisho kanti aniyazanga kumele nisho ngendlela yona esisho yona ngayi ngoba enye into ehluphayo kuma-Afrika ukuthi by nature ama-Afrika ngamagagu ngenxa ukuthi amangamaagagu ama-Afrika njengamagagu ngenxa yobugagu bawo abalindi uNkulunkulu aze abatshele ukuthi ubani bavele baqhamukise bemusho ngokucabanga kwabo nje baze bamthuke abanye ngoba baphethwe ubugagu abafunanga ukuyozwa kuyena umuntu womuntu esethuka uNkulunkulu ngengaka inhlamba sikoloze simehla bomvu uyeka lo mfana wangakubo ophela insako namehla bomvu uzobiza uNkulunkulu namehla bomvu ngoba niphethwe ubugagu inkinga yenu niphethwe ubugagu nizenithuka uNkulunkulu nje nihlushwa ubugagu uma insizwa izobongelwa ezinye kuqale kusho yona ithi thula wethu ngusikhafula khambi kudla umhlambi bese ziyezwa sikhafula khambi kudla umhlambi bamusho ngento yena aqale eqala yena lento yakho yesikolozo simehla bomvu ungafunda onke amahubo neBhayibheli from Genesis ayikho waqhuzwa ubugagu ungayanga kwinsizwa egiya shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah yasikhombisa ngosuku ekhaya Jonathan ekhaya endlini kwami ngimenze njani ekhaya kwami ngiyamdumisa angilindele ukuya esontweni bese kuthiwa bese kuya emsisezweni indumisweni ngiyiqala indumiso ekhaya iculo lenkululeko lithi ngiyithanda ukuqalala uqala ekhaya ubongeka malakho ephakame bayezwa abantu abakhona endlini ngake ngafumana umusa ngisho emthini emide ngisho kwamagwaza memoto emthini emide sasihlangene nabo abazalwane abafowethu basesheshi lapha khona emthini emide kwamagwaza ngasho lento engayibona ngakakholwa insizwa ingakahlali ngoba uma kuthiwa kuzoba nomkhangelena baphuma emzini umuntu bese eqeleni nje lapha ingakahlali yakhutshwa isidindi sayohlalwa nje phansi yakhutshwa isidindi saya yaqhuzuka bayinxephezela ke lezi zalapha emkhangeleni azwazi usori zazi ukuthi inxese zazi ukunxese usori akukho usori ufika nawe la ngesikhathi sakho sona zazi ukunxese usori azwazi zasho ke zathi inxeseke wahlala phansi kezwa labazalwane bagiya bonke abantu lensizwa leyo ke yaqhuzuka ayikagiyi futhi isikhohle nokuthi ke yaqhuzuka kezwa labazalwane futhi angazi yayingenwe yini yona ngasukuma ezinye izizwa yisukuma
kanti inkunzana noma iqhuzuke kakhulu kweze kweqa engabe safuna kunyakaza I don't know kanti inkunzana iqhuzukile inomngani wayo efuna ukumbona egiya naye umngani wayo akagiya wazi ukuthi yena xa yini ngoba akaqhuzukanga ke yena uma ke lapha insizweni befuna ugiye ungafuni bavele basho ibongo zakho ungasukumile hayi bafuna ukuzisho bese uyasuka bayazi kahle uma beke bazisho ngeke uhlale phansi bazokusho baqeda unyakazi wazisho ke lo uma ezisho lo aqala athi uyaqhudisela aqhubeka zisho lo qhuzukile zisho oqhuzukile wagcina esukumile lo wayale washaya wayosithela ngale ngoba benze njalo phela besithela ungazibayaphi wayosithela ngale uthe uma isebuwe webafundisi wayeseshaya kwasani usengena ushiko ukubongelwa useshaya zonke idithi wazoshaya lesisidini esiqhuzule lo ombongelile hayi man hayi bo lo ube ngayithola ithuba lokuphindiselelwa esithini lesimqhuzulile kodwa ke kathi bonge ipartner yakhe ipartner yakhe igiye yasifika lashaya izinto ezimqhuzulile lapha ikhathana bashilana onenhlebe magesi ngizothi mina lezi zinto eziqhuzulile ayidingi ukubekwa izandla buyele ekhaya umusho ngenkathi umusho uzogiya lapho esobuya khona uyobishaya kwasana namhlanje uNkulunkulu uyasayendika ishaya kwasana izinto eziqhuzulile ziyashaya shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah hayi kathara bashira hayi kathara bashira la kathara bashira bakura la kathara bashira uthemprofeti kaNkulunkulu izolo uthemprofeti kaNkulunkulu izolo zonke izinto ezikuhluphile usuke ekhaya wathi impi kaJehova igwegwezi zonke izohlatshwa kodwa izohlatshwa zimpondo zenkunzi enkasulo ukuthi sewuyibongile yesiyanyakaza uyibonga maqede yenze njani wena ucabanga ukuthi ungathi ubongela umuntu anyakaze usuke kumuntu ungayi uNkulunkulu phezulu uye enkomeni yakini nenkunzi yakini edipha uvela uyibongele nje yebo uyazi inkunzi hayi umuntu hayi uNkulunkulu inkunzi unele ungayibongela iqala iqhwishe yenza into ekade ingayenzi ungakayibongeli unele ungayibongela iqhwishe wazoyibongela isifula kwasani ucabanga ukuthi uNkulunkulu ungambongela thule kunyakaza ngishiya inkunzi ibongiwe shout hallelujah shout hallelujah asikhombisa uyaphi 7 times ufuna ukumusha kuzona zonke inhlangothi ukuze mayesevela avele kuyena kuzona zonke izibazalwane njalo sezulu uthanda umfundisi useyavala thana umfundisi useyavala ungabe usaphatheka ka asivale ngalokho njalo makudunyiswa ukhona into ewayo akudunyiswa kungawe lutho uma kudunyiswa khona wayo phela sacrifice releases power and when that power comes things must fall guarantee yabona nje ubebhizi bethi things must fall nje thina zothi sicknesses must fall sins must fall demons must fall curses must fall once wathomisa nje problems must fall acts of witchcraft must fall demonic operations must fall yonke into exakile problems must fall awudumisi kungawi hayibo uyazi umuntu okhona nje awudumisi kungawi ngenkathi uNkulunkulu ebapromothela kwi-higher sacrifice which was a spiritual sacrifice bebhekene neindonga zaseJericho i-thickness yakhona ibalwa njengendlu e-room size uqinzi wawungasuka ngapha odongeni lwendlu uya kwenye khona kabudho ngasekuqinzi lonke kangangoba baseJericho ngenkathi bezwe ukuthi Israel uyeza into abayenza kunye nje kuphela bavala amasango that's all abaphathanga ikhali bavele bavala amasango bathi uyobe sinikwa uba
ngoba kwezingaka indonga uIsrael ngeke angene. uIsrael wayekade edlula izizwe ngezizwe abheke phambili, kodwa it was the first time ethola into which was hindering their way of progress. Bengakwazi ukudlulela phambili bevinjwe izindonga. Wathi lento enivimbayo inkulu kakhulu. Yekhohlwana izikhali, khohlwana ukuhlasela, khohlwana imhlatshelo yeinkomo neinqama nembuzi namajuba. Go to a higher sacrifice. Zungezani iJerikho kasikhombisa. Osuku lokugcina bese niyadumisa. And sacrifice releases power. Ngenkathi bedumisa